Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke isithombe umfana-ke omncane oneminyaka ewu-16 nje kuphela, igama lakhe uMika Klassen, wasendaweni-ke yaseGqeberha e-Eastern Cape. Bekwakuthi-ke nge-weekend ngomgqibelo ubekade-ke edlala i-tournament kuthiwa-ke ugile izimanga njengoba sibona-ke esithombeni ukuthi-ke uwine ama-trophy. Okubuhlungu-ke kuthiwa-ke umfana uthe masegoduka esebuyele ekhaya kuthiwa-ke bese kuqhamuka abafana-ke abayi-10 kuthiwa-ke bamshaye waze washona wadlula emhlabeni. Kubuhlungu-ke masibona-ke ikusasa lengane eliphelela-ke ezandleni zabantu ngendlela ebuhlungu kanje. Lesigameko senzeke laphaya eGqeberha e-Eastern Cape. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngolethela-ke eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.